ukuthi i-shortcut yokwenza impilo uhamba uthi uyashumayela. Kodwa inkosi ingazange isho lutho ngaleyo nto. Bese uhamba ugila amahlazo yonke indawo. Bathi abantu umuntu othunyiwe maye nje siyabonga ukuthunywa. Siyabonga nje. Lesi sifo sokulala bazalwane asikho kubafana kuphela. Sibhubhisile amantombazaneni. Amantombazana ayakhathala, afuna ukulala. Mase bekhululiwe baze basichazele bathi ngase ngineyitayela. Angithi umulala ngohlangothi uyasinda uyakhathala. Athi ngijike ngilale ngolunye. Khathala, ngilale ngomhlaba. Khathala, ngilale ngesisu. Khathala, kuqe ngamadolo. Kodwa umoya uthi nje ungasuke embhedeni. Akekho bazalwane umuntu odinga sukume phakathi kwethu athi angisebenzi. Ngaphandle komuntu owanquma izandla noma kowazalwe ethe asenze. Phela kuyenzeka lokho khona neziphiwo zenkosi ezizalwa zingenazi inyawo. Amen. Kungenzeka nabanye abantu bazalwe bengenazi izandla. Isikhathi esibhekene naso kuvalwa izimayini, kuvalwa amafemu, kuvalwa amaposi, into esakhuli khona, kuvalwa yonke into ekhiqizayo. Kusho ukuthi lalela wena ngeke uphinde uqashwe, uzoziqasha wena. Asiphakamiseni